So la unaledi nomzukulu basestudio bayapheka kumnandi, yabona bashaya ama-selfie laphayana bayaxoxa upepezo naledi uGabu Levin yabo sexoxa nangisho ukuthi mhlawumbe umawelele engabe wamenzani because yabona ukuthi is very excited lokho ekhulumile nje umzukulu ubhizi ngabe ushaya amafotho. Angizithena Tula mtana musemane Ukhuluma ngethanda ukhuluma ngethanda Yabona-ke la ngingakuthembisa ukuthi hayi kuzophumulo zolo baphethe uNduku i-production uNduku siyamazi-ke ukuthi uyighosti kakhulu naye laphana kwi-production. Siyamazi khona phana esakwi-Black Diamond besendawonye. Mangithatha ukubheka lana umzukulu ngathi unamahloni naleda kanamahloni ngapha yabuka nje yabona ubhekise uyapepereza umzukulu yabona ukuthi nje asinaye lengane enjoyela kabi qhaza nezingane yabona nje lento abayenza kumzukulu ayikho right. Umzukulu manje unamahloni manje lokho ehleka akasazi umzukulu uzothini. Phathela amanzi akho ithinte lesigubhu nalengane usama ngisho uyibuka emehlweni uyibhekela le kodwa-ke sibongeke nakuwe mbukele lapha ekhaya ukuthi uhlale nathi. Shiya i-comment usho ukuthi wena le ngoma ephekwa la ubona kanjani, ngabe kuzoba i-hit noma kuzoba ingoma ebhurayo. Shiya umqhafazo sobuyela kuwena back. Siyabonga.